Sume, vale umthandazo amen bazalwane. Kunabantu abazela bazi ukuthi sikhona sibethengiwe. Abanye bazalwane owesifazane wayephethe isifo sokufa. Akasindiswanga ukuthi uJesu ukuze wamthinta kodwa usizo ukukhona. Kunabantu namhlanje abazosindiswa abangeke basindiswe uprofeta kodwa bawusindiswa ukuthi bathinte isandla. Ukukhona ukuzokhona ngalezi sinabantu abagulayo la abadinga izandla. Sinabantu abangasebenzi engeke ngithi mahamba ngithi mina garanti sure uma ngithinte ngesandla umsebenzi uzowuthola mina. Kunabantu abathi ngiyafisa lento ikhulekele noma ngasithintanga ngesandla kodwa bangisiphathisa isandla kunento ezawenzeka. Ngithi mina ngasifazane uJesu wayethesefike sangibambelile wathi abantu khona ongithintile hayi ngoba ngithinte ngekutha kodwa ungithinte ngoba efuna ikhaya. Lithi iBhayibheli wasini owesifazane namhlanje khona ozongithinta kodwa uzothi uma ngithinta sini kunenkinga abhekane nayo ekhaya kubo ney'balizwane ney'babantwana batholi. Sithe sisebhanweni namhlanje bazalwane ixoxe isitori sivele senze into engakazenzi ebhanweni. Wonke umuntu wazi ukuthi uma ungena ebhanweni kumele ukuthi ulalela belungu bekhuluma isilungu. Thina saveza kususa sathi awu phela siwuzayo thina saveza kukhulu. Agila mandi ukuthi zishaya. Aba guys masake. Ay sekuvela khona kwehliwa manje. Amandela mandi. Baba. Lilinde. Baba. Lilinde. Iphindu kumahlasi. Baba. Lilinde. Baba. Haus. Haus. Ya time. Bathi mabenza kubo. Kwebakhuluma isifathi yazi na 15 years zokushadela. Abantwana batholi. Mangizwa abantu behlabile kanje ngizwa ngibuyela ithemba. Bathi umuntu mama desamba nathi bambelele phethwe nalomuntu uzowathola abantwana. Bazalana uma bekhona abagulayo uma bekhona abathi mina msebenzi izona nzongana. Ngicela nje ukuphakamisana. Ungezi ngoba uzela udumo ngithi ngifuna umuntu ogulayo ezela. Lithi iBhayibheli uma ugula biza amalungu ebandla akukhulekele kodwa ngaphambi kokuthi kwenzeke lokho qala unjani uyithandasele wena. Uqalana uma ugula uqalana umuntu othi angisebenzi umuntu othi ngiyagula namhlanje kuqala right base bephelele bazalana nethula bani sidelana sibiya sibekele imali amafoni manje. Yesa ogesa ogesa moyage oge moyo ingalege oge moyo ingalege oge usisebenziseke
baguqile baguqiswe ukuhlupheka baguqiswe ukweswela Nkosi abanye basendlungwini ithemba labo liyobasindisa ngelinye ilanga benze bazalwe kabusha njengoNikodima Nkosi ngiyabacelela Nkosi ngibacelela inhlanhla bangasebenzi abagulayo basindise melana nemoya melana nezitha zabo namhlanje mabengene kule nkonzo kunomehluko yophuma wenzeke Nkosi empilweni zabo bayothula ubufakazi ngikhulekela ithunywa zabo sekhaya mawabo Nkosi ngiyabacelela Nkosi melana nezitha zabo uNkulunkulu waphakade basindise baphe imisebenzi ngiyacela Nkosi yasezulwini asivale Nkosi umnyango omdala sivule omusha egameni lokuphila uNkulunkulu waphakade bonke ngibathintile Nkosi konke akade bekufisa bekukhuluma ngezinhliziyo zabo kuyokwenzeka lapho engihamba khona Nkosi ngimthintile Nkosi yamakhosi kuyenzeka izinto mazenzeke kubona Nkosi bathula ubufakazi bathi angithola ngamuthi kodwa wangithinta izinto zaseziyenzeka ngiyakhuleka namhlanje ekseni Nkosi denzele ingilosi zakho Nkosi sibembatha abantwana bakho uNkulunkulu waphakade sula izinyembezi abakhalayo abanye bayayiqinisa Nkosi kodwa inhliziyo ziyakhala abanye abacelela Nkosi abanenhliziyo ezibuhlungu abahluphekile abanye bazi ukuthi bayolala bedleni abanye baseyikweletini ngiyaqalekisa imoya kaSathane abanye bazi Nkosi bazothini komashonisa babona amandla ngiyabakhulekela namhlanje abantwana bakho ngizolamula izimpi ngizovula iminyango emisha egameni lokuphila ngegama lika Jesu siyakhuleka amen siyabonga ngicabanga ukuthi bazalwane bese kuthiwe ngivale awukho umthandazo odlula lona siyabonga